Leli qulu labantu lisolwa ngokuba ingxenye yegroup yaku WhatsApp eyayibizwa ngokuthi iFree Zuma nokubika ukuthi yayisungulelwe ukuhlela lezi zibhelu. Kubikwa ukuthi yibona bahlela eminye imbhikisho eyaqubuka eThekwini ngezibhelu Zango Ntulikazi. Umbuso ucele ukuba lihlehliswe leli cala njengoba usadinga ukuqoqa ubufakazi obanele kwezinye izinto zezokuxhumana ezazisetshenziswa. INPA ithi kungenzeka yengeze ngelinye futhi icala lobushoko bezimo. We are ready to proceed with trial. However, having accessed the information on the devices that have been taken away from the accused persons, the state has now found grounds to bring possible terrorism charges against the accused. INPA ithi kungenzeka leli cala ledluliselwe enkantolo ephakeme yaseThekwini. Kusenjalo kulindeleke ukuthi agwetshwe kulenyanga owesilisa owabonakala elayisha ukudla emotweni yakhe yohlobo oluphambili yamaJalimane umbuso omuloyi ngesikhathi sezibhelu, kanti nabasolwa ngokubulala abantu ePhoenix nabo kulindeleke ukuthi bagwetshwe kulenyanga.